Balingani mabhunguna majiji sanibonani. Igama lami nguSpooky N isiZulu. Namhlanje sizokwenza iphepha lokuqala, sizokwenza izabizwana. Ake siqalise ngesabizwana sokukhomba. Lesi sabizwana ngesiNgisi sibizwa ngokuthiwa phecelezi i-demonstrative pronoun. Siyazi sonke lesi sabizwana sikhomba izindawo ezintathu ezihlobene noma ezeyamene nalowo okhulumayo. Umuntu noma into ungayikhomba eduze, buqamama noma kude. Ilezo ndawo-ke lezo eziyamene nalowo okhulumayo. An English equivalent is usually rendered by here, there, and yonder. Ngimkhumbule uProfessor esethi ake usho-ke ngesiNgisi. Do you usually say umuntu here, umuntu there, umuntu yonder? Athi cha, akuphikise lokho. Athi a more correct translation would be this one, that one, and yonder one. Kwangempela vele siye sithi umuntu lo, umuntu lowo, umuntu lowaya. Singeze sathi umuntu lapha ngoba u-here uchaza ulapha. Singeze sathi umuntu lapho ngoba u-there uchaza ulapho. Siye sithini uma ngabe umuntu eseduze? Siye sithi this person, buqamama that person, kude yonder person. Ngimkhumbule uProfessor esithi okubalulekile ngendawo yesibili leyo esithi ibuqamama ukuthi igcina ngonkamisa ongu-o noma ongu-o. Athi indawo ekude igcina ngohlamvu lwamagama olungu-ya. Yingakho sithi umuntu lowaya, ihhashi leliya. Mkhumbule futhi uProfessor esethi a demonstrative pronoun can add na, which indicates a position which is even further away. Abese ethi umuntu lowayana, ihhashi leliyana. Ochaza ukuthi manje la sekukude kakhulu kunalokho ebesikusho phambilini. Singakhohlwa phela ngey'nkathi zethu isiZulu sasifundwa ngesiNgisi. Ngiyanithanda, nisale kahle.